Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi Ubunazaretha Nomoya Kasheme. Amakhosi esibili, isahluko sesibili. Iverse 9 kuya ku15. Kwathi sebewelile uEliya wathi kuElisha, "Cela engiyakwenzela khona ngingakasuswa kuwe." Wathi uElisha, "Ngicela ukuba uphindwe kabili umoya wakho phezu kwami." Kepha wathi uEliya, "Ucele into elikhuni. Nokho uma ungibona lapho ngisuswa kuwe, kuyakuba njalo. Kodwa uma ungangiboni akuyoba njalo." Kwathi besalokhu behamba bekhuluma, bheka nanso inqola yomlilo namahashi omlilo. Kwabahlukanisa bobabili. uEliya wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu. uElisha wambona, wamemeza wathi, "Baba, nqola kaIsrael." Akabe sambona. Wabamba izingubo zakhe wazikebhula kabili. Wacosha ingubo kaEliya ebiwile kuye. Wayiwema ngasogwini lwaseJordani. Wayithatha washaya amanzi wathi, "Uphi uJehova uNkulunkulu kaEliya?" Esewashayile amanzi ahlukana phakathi, uElisha wawela. Esembonile amadodana abaprofeti aseJerikho athi, "Umoya kaEliya uhlezi kuElisha." Amen. Kuhlale kunempikiswana enkulu ngomoya ongcwele. AmaKristu athi umoya ongcwele wehlela kubapostoli. AmaMuslims athi wehlela kumprofeti uMuhammad. Kanti amaNazaretha athi wehlela kuShembe. Nokho asicabanga ukuthi bakhona abakhuluma iphutha, ngoba indaba yomoya ongcwele ijule kakhulu, ayinakuqondwa ngabasemhlabeni. KuMalaki 4 verse 5 kuthi, "Bheka ngiyakuthuma uEliya umprofeti lungakafiki usuku lukaJehova olukhulu nolwesabekayo." Lo mprofeti uMalaki othi uyobuya kusengilowo Eliya wasemandulo. KuMathewu 17 verse 10 kuya ku13 abafundi bambuza uJesu ukuthi ngabe uEliya usewabuya yini. Baphendula uJesu uthi, "Nempela uEliya uyeza uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini uEliya sewafika, abamazanga nokho, kepha benza kuye abakuthandayo." Khona abafundi baqonda ukuthi beyikhuluma ngoJohane umbhaphatisi. Amen. Umbuzo ke uthi, njengoba uElisha wacela umoya kaEliya uphindwe kuye kabili, uEliya wayezowuthatha umoya ozohlala kuElisha umenze umprofeti. uElisha wayezokwehlelwa ngumoya kaJehova. Sikwazi kanjani lokho? Ngenkathi efika eJordani ephethe ingubo kaEliya, uElisha akamemezanga uEliya, kodwa wamemeza uJehova wathi, "Uphi uJehova uNkulunkulu kaEliya?" Noma uElisha wathi ucela umoya kaEliya ukuba wehlele kuye, lowo kwakungumoya kaJehova owawufika emhlabeni ngoEliya. Kodwa ngoba lo kwakungumoya kaJehova, wembatha uElisha owayengahlobene ngokwegazi noEliya, kodwa behlobene ngokomoya wasezulwini. Ukushintsha kwesimo somoya oyingcwele kuyindida eyohlala njalo inempikiswane kubantu. Noma lesi simo singaphezulu kokuqonda kwethu, kodwa isimo esikhona. Khasini 142 lencwadi kaMnyandwe ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Ilanga lithi, "Ngawo lo nyaka ababefike ngawo bethi angiyeke lento ngiye eMelika phesheya, ngathi ngibona kwakufika insizwa lapha kimi engangayazi. Inkosi uNdaba ihamba noSwela umfundisi. Bathi bathunywe intombi yomlungu elenga semgungundlovu.
elokhu yahlala ingagani ithi ilinde uJesu. Bathi le ntombazana ithe ibona kwenzeka umhlola. Kwafika umuntu wayibuza ukuthi yenzani. Yathi ngilinde uJesu. Wathi lo muntu uJesu kade wafika emhlabeni. Useze wabuya wahamba. Ithi intombazana wena ungubani? Impendulo ithi yimi uJesu. Pho ngoba ungumuntu omnyama nje. Uthi lo muntu cha mntanami. Kwaba mnyama ngimnyama. Kwaba mhlophe ngimhlophe. Emandiyeni ngilindiya. Le ntombazana yambona iphenduka lo muntu ebamhlophe. Wabe sethi ngikutshelile ukuthi ngiwo wonke umuntu. Kade ngafika bewuhlaleleni ungeze kuphakameni. Uyabona ke ngiyakuthuma. Hamba uye kuphakameni utshela abantu abami ukuthi uSathane uyabazungeza. Ufuna ukubachitha. Bangahlakazeki noma bebebuthakathaka. Amandla akubo ayesabeka. Noma bempofu bacebe ngokwesabekayo. Noma bemnyama bamhlophe kunezinto zonke. Batshele ukuthi ingubo emhlophe iyosuka kuphakameni ize iyoshaya ezweni lakwamzilikazi. Amen. Kwakungu-1938 ondaba befika ekuphakameni bethunywe ile ntombi emhlophe eyayikwasandela eyayilindele ukubuya kaJesu. Kodwa kwafika uShembe. Yabe isithuma ondaba ekuphakameni ngoba isinamahloni ngokuthunywa nguJesu omnyama kanti yona imhlophe. Kodwa lo kwakunguShembe wasezulwini. Ngelinye ilanga ingilosi ithi kwathi ilanga liseyinsizwa lisina. Umgidi ubukelwa ngumprofeti ehleli nabelungu. Abelungu bambuza umprofeti ukuthi usho kangani ukuthi lo mntwana ngowakhe ngoba akanalo ibala lesizwe simnyama. Umprofeti wabaphendula wathi uNkulunkulu umuntu uyamdala amnike ibala elithandwa nguye. Kepha lo mntwana akasiwa kwaShembe kodwa yena ngowakithi. Ithi-ke ingilosi abelungu badideka ukuthi umprofeti uchaza ukuthini uma ethi kepha lo mntwana akusiye owakwaShembe kodwa ngowakithi. Ithi-ke ingilosi yomprofeti wayichaza ukuthi ubaba ilanga unguShembe wasezulwini njengaye umprofeti. Umoya onguShembe ngumoya kaNkulunkulu. Siubiza ngokuthi ngumoya kaShembe ngoba wehlela kuShembe. Njengoba uElisha wabiza umoya kaJehova owehlela kuEliya ngokuthi ngumoya kaEliya. Kodwa lo moya kaShembe awugcinanga ngokwehlela umprofeti kuphela. Uyabehlela bonke abaholi bamaNazaretha abasuke bekhethwe nguNkulunkulu. Njengoba nomoya ongcwele wehlela abapostoli. Ubaba ilanga ekhasini 118 lencwadi kaAdvocate Mnyandu uthi ingakho ngihlale ngisho ngithi funana abefundisi abanomoya kaShembe noma bebancane ngeminyaka nibafundise noma bebadala nibafundise noma ngabafazi nabo bengaba ngabefundisi kodwa nifuna abefundisi abanomoya kaShembe. Amen. Umama wami wayintandane wathengwa kwaDube ngumprofeti ngezinkomo ezingu-18. Sithi wathengwa ngoba lento eyayenziwa ngumprofeti yayingaziwa osikweni lwabantu. Lesi senzo asamphatha kahle umfundisi omlangeni okwakungumfundisi kaShembe omkhulu. Wathi ukwenza kanjani ukuthi ukhiphe izinkomo ezingaka uthenga ingane engazi ukugana kwaShembe? Umprofeti wathi ngiyazi mina ukuthi ngenzani. Abantwana bayozalwa yilo mntwana bothi bengesibo abakwaShembe ngesibongo kodwa babe nomoya kaShembe
Eminyakeni yama-80s kwathi ngidayisa incwadi yami emhlanganweni eyayinomlando womprofeti. Kweza kimi inkosazana uKekana. Wangibizela eceleni wabe sethi, ngiyajabula ukuthi isiprofeto sikababa mkhulu sifezeke ngisaphila. Lo msebenzi owenzayo uyisibusiso ubaba mkhulu wasehlisela kumama wakho. Yabe isithi lenkosazana, wena uyisebenzi sikaShembe. Umama wakho wathengwa ngubaba mkhulu, wambusisa. Wathi uyozala abantwana ukuthi bengasibaba kaShembe ngesibongo, kodwa babe nomoya kaShembe. Amen. Kuthe uma kufika ingilosi yabe siyayicacisa kahle le ndaba. Ithi lenkosazana yasezulwini, abasezulwini beza kumprofeti base bembonisa ukuthi Ubunazaretha buhambe bube nezinkinga ezinkulu. Waboniswa ukuthi lokhu kokwenzeka kanjani nokuthi kobe kubangwa yini. Abasezulwini bambuza umprofeti ukuthi lesi simo uyosixazulula kanjani. Ithi-ke ingilosi umprofeti waphendula wathi, ngicela uJehova angibusisele lentandane yami, bese kuthi enzalweni yayo kube khona abantwana aboba nomoya kaShembe, basimamise ubunazaretha. Amen. Iyaqhubeka ingilosi ithi, njengoba inyanga yezulu yakubiza nomfundisi, yanitshela ukuthi ukuwa nokuvuka kobunazaretha uNkulunkulu yokubuza kini, lokho kwangasuki kuye ubaba, kodwa wayedlulisa umyalezo wasezulwini enazisa ngesivumelwano sikaJehova nomprofeti esenziwa ngani. Yabe isithi lenkosazana yasezulwini, njengoba ngilapha ngithunywe ngubaba ilanga ukuba ngizofeza isethembiso umprofeti owasenza kuJehova ngenzalo kamama wakho, ukuthi yona eyoqondisa ubunazaretha. Amen. Ngelinye ilanga ngeza kubaba inyanga yezulu ngizocela kuba ngiyeke kuba imantshi, ngiyoba nguthisha ngoba ubuthisha ngibuthanda kakhulu. Impendulo kababa yathi, angifuni. Wabe sengibizela eceleni ethi, wena ucabanga ukuthi lobu bumantshi ngobakho kanti ngobukaShembe namaNazaretha. Ngakho-ke akuvumelekile ukuthi ukuyeke. Angizange ngazi ukuthi usho ukuthini ngale nkulumo. Ngize ngacacelwa sekufike ingilosi. Okumele umhlaba uqonde ukuthi uma sithi ibandla lamaNazaretha liyibandla likaJehova, leyo akusiyo inkolelo kodwa liqiniso. AmaNazaretha engaba nazo zonke izono njengoba nabantwana bakwaIsrael babenjalo, kodwa njengoba uJehova wathi abakwaIsrael bangabantwana bakhe, kanjalo ubunazaretha lidwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Banenhlanhla labo bantu abaphiwe amehlo okubona ukuthi lobu bunazaretha kuseyilelo bandla lasezulwini elehlela isizweni sakwaIsrael. Kuzosa kube yilisabatha lomhla ka-26 March 2011 kwafika ingilosi ebusuku izongicobela ubupriest kuleli bandla, okwase kuphambana neyayikushilo ngaphambili. Isimo esavezelwa sona ekufikeni kwengilosi angeke ngikwazi ukusichazela umuntu. Kwafika ingilosi ekwesinye isimo kunalesi esasijwayele. Le ngilosi yafika ngo-11 ebusuku yazi yahamba ekuseni ngeSabatha. Egcotshweni kwami ngafundela izincwadi eziningi zeBhayibheli, ngachazelwa nezinto eziningi ngomsuka wobunazaretha nokugcotshwa kwami kuleli bandla lasezulwini. Akukho umuntu wasemhlabeni owake wangibeka isandla ekhanda, kodwa ngalobo busuku ngagcotshwa isithunywa zasezulwini, ngembathiswa izembatho zobupristi njengokulotshiweyo kuLevi 8 verse 5 kuya ku9.
Sasikade sinqume ukuthi ibandla lizongemukela njengomholi walo mhla ka-3 April 2011. Kodwa ingilosi yafike yawumisa lo mcimbi. Yabe sikhuluma ukukhuluma okwasidida sonke. Yathi lo mcimbi awunakuqhubeka ngesonto elizayo. Ngoba ngalelo sonto kuzobe kunomcimbi ongemuhle ezulwini. Le nkulumo yasidida nokho sayidlulisela ebandleni. Umcimbi wabe usuba mhla ka-27 March 2011. Ngakusasa womhla ka-28 March kwafika umbiko uthi ubaba uThingo owayengumholi wamaNazaretha usesishile emhlabeni. Isikhashana kwasekufika lengilosi. Isithi seniyabona ke ukuthi bengichazani ngalomcimbi ongemuhle ezulwini. Awukho umcimbi ongaba khona kunesililo. Amen. Yabe isiguqa ithandaza ithi ngiyabonga Nkosi ngoba ngiufezile umsebenzi obengithume wona. Abasemhlabeni seboqhubeka nokwasemhlabeni. Amen. Zonke izigameko ezenzeka kusukela mhla ka-26 kuya ku-28 March 2011 zacacisela wonke umuntu ukuthi le ngilosi ivela ezulwini nokuthi leli libandla likaJehova. Ngithi-ke banenhlanhla abantu ababona ukuthi ubunazaretha libandla likaJehova nokuthi sithunywe nguye uShembe wasezulwini ukuba simamise ubunazaretha okuyilifa lethu laphakade. uMose kanye nabo bonke abaprofeti bakwa-Israel kuhlanganisa uJesu noShembe ibona abehle emazulwini uzovuthela lenhlansi yomlilo wasezulwini ukuthi ingacishi ziwothe zonke izizwe. Khasini 86 lencwadi kaMnyandi ubaba ilanga uthi ubunazaretha abuqala ukufika emhlabeni kade bafika nakoMose nakoJesu nakubaprofeti kodwa kwehluleka. Afike lowo ofikayo aphembe njengoShembe nje bese kuthi labo abalandelayo behluleke bangabugcina ubunazaretha. Amen. Ukuthunywa nguJehova akuhlangene nesibongo noma nomndeni. Kodwa uNkulunkulu uthuma lowo osuke semthandile ngokwakhe. Banenhlanhla ke abantu abaqondayo lelo qiniso. Leli akusilo ivangeli lalomhlaba kodwa ilizwi lezulu elimema bonke abantu libamemela umbuso wezulu. Thina sithunywe ukuba sedlulise umyalezo kaShembe okuyisihlabelelo 156 othi vuthelani icilongo batsheleni sesilizwile. Icilongo lezwi lakhe mazilazi zonke izizwe. Nikuphiwe maqhawe hlabani lomkhosi. Umkhosi wezwi lakhe maziwazi zonke izizwe. Bavuseni abaleleyo lizwakaliseni izwi lakhe. Nibavuse nabafileyo ngoba liyakudunyiswa ngabanjalo. Vuthelani icilongo zilindele zonke izizwe. Emampondweni akube njalo mazilazi zonke izizwe. Empumalanga makube njalo nasentshonalanga makube njalo. Mazilazi zonke izizwe ziyoshishiswa ngumsindisi. Amen. Inkosi busise izwi layo. Abafuna imininingwane yalenkonzo bengangithinta ku 071 219 8223. Lenkonzo iyatholakala ngesingisi ku Facebook othi Rev Mpanza NCG. Ezilezula